This is a critical topic, and I'll be honest nje. Mhlawumbe ngikhuluma nje as usibiya. Yebo baba. Ngokubuka kwezinto ngokukhula kwami. Yes. Mhlawumbe what I've experienced and yes. what I'm experiencing now. Yes. What I foresee. Yes. Happening in future, especially with you guys growing up. Yebo baba. I-freedom esiyitholile akuyona le. Angithi sikhuluma mhlawumbe igama elikhulu kuloko politics to revolution. Revolution yebo baba. Moba lezinto osopolitika bayibalayo when they speak about revolution. Yebo baba. Bakhuluma ngomhlaba. True. Bakhuluma ngomnotho. Yes. Bakhulume ngemfundo. True. Yes. Bese bekhuluma ngamathuba omsebenzi. Yes. Kodwa khona abangayisho. Okay. Ukuthi umsebenzi udalwa kanjani. So the method of creating this job opportunities. And ke mina ke ngokwami ukubuka ngokwami lokho ngeke ngithi mina utiki. Okay. Mayitiki cost comment. Yebo baba. Yabona uma ufuna ukuba ukubona umehluko. Yebo baba. Kwesinye isikhathi ungahlali kuma couch kade nihlele lapha. Udinga usukume. True. Uyoma ngala uzothi mawubuka la usokhona uzobona umehluko walapho uhleli khona la usukhona sosikhathi. Ngifuna ukuya kulo mbuzo wakho noma it's not a mbuzo per se. Yebo baba. Thina the 70s inkululeko esiyibonile ukuthi ubusukwazi ukusuka uyofunda nezinye inhlanga. Yes. Kodwa usuka phi? Usuke endaweni yasemakhaya uyofunda nezinye inhlanga. Akusuka inhlanga azofunda nawe endaweni yasemakhaya. Then which means inkululeko ikuphi? Isekutheni wena go and spend money or a lot of money ukuthi uthole education engcono. Yes. Eyokuqala lokho engifundisa ku education. Uma ukhuluma ngezemsebenzi inkululeko esibonayo ile ukuthi unayo inkululeko yokuthi uhambe uyosebenza kwi-corporate and become a manager or a director umnyama. Inkululeko le ngiyibonile. Yeah. But angaze ngiyibone inkululeko ethi asithathe umfundo ngoba usefundile uyayazi into simfundise simnike imali as South African government ayovula amathuba omsebenzi noma akhe something. Uyabona ke uma singayithole inkululeko leyo singa-celebrate size sigcwalise yonke into ngecala South Africa. It won't be any impact for our next generation. Yes. Omunye umuntu ke